Ngane zawethu niyaphila. Cha, kule video ngicela ezenkosi uMaskandi Mpuwampunga zisukaneni madolo ezikaNumzane ezikaMthali wethu lobothisa amahlezi kwezahlamba zigijima ngetiyela. Cha, ngicela ezikaNumzane kule video ngane zawethu. Yini lokho? Isiqwashiso. Uma ungelona i-nation cha. Dlula sohlangana ku-freeway kule video le. Cha, ngane zawethu ngithi angizonibonga la kwi-akhawunti yami. Angithunyiwe kakhuzani bafethu, lokhu nje kusuka kimi. Nginento ethi ngingomunye wabantu abanenza uba nihlale online. So bafethu asikwazi ukungayincomi imisebenzi yenu emihle yokunikhuthaza. Ey'ngomeni eziwu-21 cabanga ukuthi uNumzane wathi uma eyikhipha babaningi ababethi ngeke zibe namamiliyoni, ngeke kwenzeke ukuthi izolalelwa bani. So kule album ngane zawethu njengamanje ku-YouTube original inamamiliyoni awu-13. Kula mamiliyoni awu-13 ngane zawethu angikhulumi ngengoma enemiliyoni elilodwa. Ngikhuluma ngey'ngoma ezino-1.2 million, 2 million, 3 million kuya phezulu. So okungangokuthi ngane zawethu singabuyi ngizoni-recognize njengomuntu ohlele nicela, njengomuntu owayehleli evulo life e-host ukuthi ngane zakwethu ukuze online ube kahle kumele nenze kanje. Cha, ngane zakwethu ngizonibonga nje namhlanje kuLesihlanu. Ngithi angisheshe nginibonga nisesopa ungakashayi intambama. Ngi-proud ngani kakhulu Mapu Nation nokulandela umuntu ofana noKhuzani, nanokuba balandeli abafana nani abakwazi ukulalela, abakwazi ukuma kwi-content yabo, abakwazi ukuma entweni abakholelwa kuyona. Ngicabanga ukuthi ey'ngomeni eziwu-21 sinamamiliyoni awu-13 bese sisalelwa izingoma eziwu-3. Bese izolo ngiphostele ingoma ethi likaKhuba noma ngingaqali ukuyiphosta. So siney'ngoma eziku-900,000 eziwu-3. Okusho ukuthi lezi ngoma ku-possible ukuthi zizoshaya amamiliyoni eziwu-3 kule album entsha. Okungangokuthi kusho ukuthi kule album entsha sizoba ney'ngoma I think 15. Sizoba ney'ngoma eziwu-15 ezinamamiliyoni ey'ngomeni eziwu-21. Okusho ukuthi-ke ekubani kuthiwa uNumzane ukhipha icagogwana, mhlawumbe ukhiphe iy'ngoma eziwu-4 noma eziwu-5 noma-ke i-album nje neshodayo exegayo, ngabe mhlampe-ke isinamamiliyoni onke. If ubheka oJola naye bako-3 bani miliyoni, o-4 bani miliyoni engomeni ngane kwi-album eyodwa. Angisawazi-ke amamiliyoni kwagoqa ukuthi mangaki. Bese ngithi ngicela kwi-All White lezayo bafethu i-All White ake niqinise ema-TikTok ngoba kubuke ngathi sekuzobe yokugcina ngazi. Uma ubuka iy'nkulumo zikaNumzane kodwa phela bafethu if usuthathile noma usuganiwe kunendlela okwazi ukuyi-cut off. So lento yokuhlela umcimbi idinga ukuthi abe nesikhathi esanele soku-attend ama-meeting, ashiye ikhaya. So nje bafethu nizoyi-understand kodwa sizomukela thina lelo gxathu akaze belithatha and sizomeseka kulona. Nazi iy'ngoma ey'sondele ngane zakwethu kumamiliyoni. Ake siqhubekeni futhi sibeke nje kahle emhlabeni. Siyabonga.